I-ANC ithola indlela entsha ukuyitholela amavoti njengoba-ke imisiwe kabi umkhonto wesizwe. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje kubingelela yini Mathinta Cibu sinomzumu Mqamela Mehlaka abanye baqamela imali Thukwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicotha nje ukulungela press subscribe button share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ivideo yethu njalo masifaka amavideo eze ngetray kuwe eshesha enjalo. Ngani kwethu omunye wosomahlaya useveze indlela entsha engifanele emilento le ANC imakethe ngayo njengoba-ke uJacob Zuma eke waba upresident wayo ke-ANC kuthiwa kungalula uma ngabe bengenza ngale ndlela eshiwo uSomahlaya. uSomahlaya uthe uma eqhubela amahlaya akhe kwahleka abantu abaningi kodwa-ke yaphinde futhi yawenza umqondo indlela akhuluma ngayo. Yize-ke noma singasebaningi siyimisele ngeqembu elibusayo ukuthi liqhubeke libuse ngoba-ke bakhala ngokuxhaphazeka abantu kanti nathi futhi siyayibona lento ekuyona ekukhalwa ngayo. Ngaphandle komusho isikhathi somntwana sekhaya nginethemba ukuthi uzoyijabulela le video uma ngabe ngikufaka lana kodwa ngicela ukuthi wenze sure ukuthi usubscribe-ile then waphinde walike laphana-ke ivideo yethu bese ngiyakutshela ukuthi-ke nayi-ke ivideo yalo mbhemu echaza ukuthi iyiphi indlela entsha noma engabasebenzela be-ANC ukuze bakhankase futhi bephinde bebe semathubeni amahle ukuthi bewine bamana ivideo mlaleli wami. Nina nifuna ukutshelwa yonke into angikwazi mina amaqabana athithiza kanje. Lalelani, thathani lezi ikipa lezi vela inanyaka vela ibhaliwe unyaka nibhala u2024 nibangene ngazo otherwise nizokhala ngaphansi into nihambe nikhamisa kuyonakala.